bese abantu besho yonke imisangano abathanda ukisho bese kuba sibongo zayo. Ingonyama ebehlalweni ibeke ingenazi ibongo kade. Ingonyama ibeke ingenazi ibongo. Bese kuthi yonke lento le abantu abazoyisho abanye besangana, abanye bayasangana nje umuzi umuntu ekhuluma lo uyasangana. Akakabe kusaba nankinga konke nizokusho kuba zibongo zakhe ngoba mase ehlezi kulesa sihlalo. Uhleli. Noma ningathini konke nizokusho nenizokwenza kuyoba zibongo zakhe. Ngisho ningakuyiphi inkantolo noma ijaji nithi nifune isisuswe phela isila sishintshwa njengesondo lemoto. Ayifani ngonyama nomongameli no-premier nekhansela ingonyama ihlezi masihlezi izalwa ivele futhi ingonyama hayi ukuthi into ekhethwa ngalelo la phela abantu ufakazi bayitshela ukuthi ingonyama yavotelwa kuhlangana isigungu somndeni bese kuthiwa hayi thina sibona kuba nomela hlale ingonyama bese ke kuyavotwa kuvunyelwane ingonyama ithi zalwa iyona vele ingonyama kungukuthi ayibi ingonyama kusekhona lesesihlalweni ilinde lesesihlalweni hayi ukuthi kohlangana abantu mhlawumbe bethi thina ngokubona kwethu akuboniswanwa la ingonyama nje osuke ezohlala esihlalweni uzalwa evele eyingonyama ezohlala vele usuke evele ezohlala ngisho ningenzani ngani fana noma ngathiwa hayi thina somndeni sibona lo nibonani ngeke hlale lo nithi niyambona kuzohlala lo osuke ekhonjwe uNkulunkulu nedlozi ya ngoba ukhonjwa engakazalwa Jeremiah 1:5 ukhonjwa engakazalwa Jeremiah 1:5 engakazalwa alandwe iBhayibheli ngeke alandwe manje ngingakakwenzi ngakudala ngakwazi hey usaseswini ngase ngiyakudala so leyo nto ngeke ishintshwe ukuthi kuhlala isigungu esithize sathi leso sigungu hayi thina simfundo sifuna lo ngoba kwasho uJehova wathi ngingakamenzi ngamazi ukuthi uyoba into ethize ngase ngiyamdala ukuthi abe yiyo leyo nto nini ukuthi niyavuma noma nivuma kunjengokuthatha ulokhu ushukele uyothela olwandle ukuthi ufuna ulwandle wena lonke uphenduke lube sweet into engeke yenzeke bayithatha zonke imobe la eSouth Africa hamba uyiphotha olwandle ngeke lushintshe kwadalwa khona into edaliwe khona into eyenziwe ayifani lezi akuwona uNopopi silo into edaliwe nento eyenziwe akufani uNkulunkulu hayi ukuthi uyenze yadala into kade ingekho bese iba khona manje lokuthiwa kwahlangana obani base bebonje nangu ofanele hayi bafana bakithi ngeke baningi abantu ahambe bona nje ngathi manje bonke bayizangoma uyabona ingonyama wendaba lesi sihlalweni uyabona futhi ngisho ibuke ephepheni mfowethu uyibuke ephepheni khonto eyisegazi into silo kwakhala ugogo angazi wakuluphi usuku ebuke indaba kuvela isilwa athi hayi ngeke ayingeke yabona ke lo vela la akuyena umuntu lo hey wena wendaba hayi ingonyama inzima futhi kwakhala ezinye ingane zala indawo esihambe nazo le emkhosini omhlanga yathi ingane yazi ngifisa ngisho ukumthinta nje ngesandla kumthinta ngathi mina hey wena isilo lesiyathi yathi indlela amhle ngakhona umhle kunabantu bonke ngathi hayi wena njalo hey wena futhi yabonga lezi zikhathi khaligogo kulezi zikhathi ziyayishube ngempela lapha kusashubile wakhangela kusanjwa amacala athi ugogo mana ubela ubani lo athi isilo lesi athi hayi ngivesane ngabona hayi mfowethu afani nathi lo muntu yabona phana mfowethu kuvuko olaba ompande kwavuka ocetshwayo ingonyama lezi ezindala oshaka nodingana nosenza ngakhona bonke bakuyi bonke ngoba mawumbuka bese ubuka ilokhu izithombe zamakhosi amadala uvela ubone wona ephelele siyashintsha futhi aphelele kuyi manje ke nje laba bakhulumayo bakhuluma nje phela ngoba wonke umuntu une opinion phela manje nanokuthi phela ngisho bad opinion unayo bathi abafundile
bad news is good news. Uyabona umuntu osekhuluma umsangano. Sheshe ihambe into umsangano kunento right. Igcwala izwe lonke. Ngokubuka ithende makufaka ithende lenkonzo. Nethende lebhash ukuthi liphe ligcwala kuqala. Hawu phela lizogcwala kuqala lebhash. Kuba njalo ke emhlabeni. Kodwa nje ngonyama mfowethu. Ayiphela ibhash inakhuzwana nje. Uyazi wendaba ngisho ikukhawula mfowethu uzwa ngathi ubanje ugesi ubonda hayi. Akuyena umuntu. Hayi akusiyo umuntu mfowethu uyazi ngisho umbuka unyawo. Ngisho ubuka isandla. Uyabonda ngeke. Owasezulwini lo. Ulethiwe nje ukuthi ezohlala nathi ezoselusa baba wethu. Manje ke umuntu ozonda ingonyama unjengofishi ozonda amanzi. Hawu uzofa phela lo fish. Umuntu ozonda ingonyama unjengofishi kodwa ozonda amanzi. Ulo fish lo ufuna ukuhlala lapho ungazonda ingonyama kwaZulu. Ingonyama futhi yamaZulu. Ezweni layo. Nawe futhi ukhuluma isiZulu. Noma izonda ngezulu mina angiyifuni le ngonyama. Yini ungasho ngolimi lwakho? Ngoba uzothi ubayede. Koqale lolu limi olukhuluma ulimi lwami. Usezweni lami kwawena. So nje umuntu ozondisile unjengofishi ozonda amanzi. So nje bonke abazonda ingonyama. Uyongibuza ungiphala ulimi wendaba. Kohamba bephele. Nomhloko mbani njengoba kuthiwa phetsha lephuma esitweni kade bemvalele. Ingoba bethi mbena inkulu inkabe kabhusho khali kayivuma kejokeni. Ilokho ukuthi khona babengamfuni. Kodwa baphela. Ungambuzi ukuthi baphela kanjani kodwa baphela.